Asante sana Apollo, tunaongea kwa watu wote kwa Yesu. Amen Bazalani. Oh, welcome back. Mavula na mtanja wani. Mavula na mtanja wani. No mboga ni vule na mtanja na ukufika manje. Ai pele na mtanja ni banini. Ni kweli mama kutoa. Omnyano mya mama mtaba twako. Inga za wako ibambeke sana. Inga za wako sibambeke sana zako. Abeko abana kulu mani. Kono zojojo mungu. Unaijoji inga mungu. Kono zojojo mungu. Gite omwe nomya kapati saba sala asala po. Umwana leo ndo pati CV yako sana. Pati ID yako sana. Pati license yako sana. Pati cell phone yako sana. Na mtanda zote hata. Ombe ngoma. Oh, zile hadi. I pray today, invite the Holy Spirit.
any direction goes. Kalmia. As soon as the name goes. As soon as the name goes.
isoka ngini une-shoes tanathela mama inile athela umsisi uyabizwa nthi semdala owakana wena wathwele wena masilandela manje mine iminyaka kulokuzama kungenzeki lutho but uthi uNkulunkulu akutshela ukuthi sengiyisisikhathi sokuthi usebenze. Ifem ozoqashwa kuyona ifem edila nethimba edila no-woodwork ngibona uqashwa la uke wayofesa eNgermany uke wasebenza khona ngiyakubizwa khona futhi endaweni yaseNgermany ngibona umsebenzi wakubuye kuthi ngiyinje mangifika ngikhulume nabo ngize ngikhulume nomuntu onjengo-100 owumphathi uyakuzwa ukuthi kasibizwa eparticipate ethi blessing buya nawo umsebenzi wakho uyakuzwa ukuthi kulendele See
That is why in my relationship I can appeal. Usazofika umfana ekukhulelise shiya kanjalo. Ufuna omunye naye akukhulelise akushiya kanjalo. Bathi uNkulunkulu sisi lentambo uyifakile la. Lentambo mayothiwa uyifake la sokhaya lakho. Yazi lentambo yizishintsha okhalweni straight uyazothi ngoba kuthi uNkulunkulu lentambo angazi ubani okufaka yona ngoba uzowathi uNkulunkulu lentambo ngabe kuthiwa isekhambeni yizishintsha ebusuku ishintsha ngathi iba yinyoka angathi iba yiscorpion yabizwa ukuthi wathi uNkulunkulu into eyaxoxwa kwavunyelwana ngokuzofakwa lentambo angazi uhlelo ngobani kuphi naxoxa navumelana wathi moya kunokunye futhi kwaxoxa uNkulunkulu ngale owangavuma wena ongathi uNkulunkulu uyizwa kahle wathi no lokho nalokho ngakwenza kodwa lokho ayenza kwenza wazi wathi lo muntu no onganani sizofaka intambo sifake la sifaka ukhaleni wathi ya mama ngabe intambo kuphela hayi okunye ngakuvuma lo
noma ubuye uyothola indawo yakho iselate uyakuzwa ukuthi ngakuzwa futhi ubuyela noma ubuyela wathola le ntambo iselate yathathwa yafaka wathi moya kwalito Thomas yes le angi-approve ngithi yes ngivuma la but le sokhalweni uNkulunkulu akangikhiphi ngoba ngizwa ireport esinye sakho awusizwa kahle namalanga ngiyakuzwa ukuthi athina kanjani ngoba phela intambo ikhona wathi umkhulu yini no le ntambo ishintshile manje kunogama owenziwe njengomuntu angathi kune-love life eyayithi nayenziwa noma kunothando wakuthiwa luyakhiwa la lwakhiwa ngenkani uyakuzwa ukuthi njengomuntu angathi kunomuntu kwakuthiwa ubonelwa yena kuthiwa indawo ongayibuzwayo noma ungathathi le ngane uyakuzwa ukuthi uNkulunkulu amingasho ithi inkosi namandla uyakuzwa ukuthi inamandla inkosi sisi ngoba kunezinto okumele uyikhothe azizwe ukuthi uyakuzwa ukuthi khotha na inkosi namandla inkosi namandla
say, When you are
Esse o mundo tinha correr a glendor. Iscat. Sokuti. Liti pai dia peredonya. O mwenye mwana wa Yesu ndako. Uwa yoba. Kayunga. Itito yangu. Sasa iscat. Sokuti no enda. Wazali zonyate. La perspective qu'on a va trouver. La perspective qu'on a. La haute main de l'élection pas. O que eles costumam cumprir. Quando eu sou um para o sua culpa. A você vai ser. O negado ao norte da eleição. A polícia vem. O absurdo. A babinha vai ter. Vai ver a if you are a businessman, you wish to attend that service on that day, and you only online prayer card, prayer destiny. You tell us why also who's a word about prophecy. Prophecy. So prayer na business way na sema nani na business as well. So prayer na mama. Another also na mina, another also desalo, another also the pale, useti, usewisi, gospel, whatever church. Unepa we not supposed to go to the Saturday, in content. But they are saying this is when you want to more much first week of Saturday of March. In content, come and support. Make it finish out. Who would walk to attend the service? Come Nazareth. Give one a song. Sifakuna Nazareth. Daniel, come to the class. Keep on the show. Now, what is the
ngabona sonke siphethophisa abantwana abakayengalo amasonto kibona umuntu ephethe isumbi lapha encane egreni usuka nale sumbi uyobuyela nayo umuva mawufike endlini la uhlala khona ulibeke uthi mawulibeke nome aliceda khona ishisi thatha ukulotha wakhona ufake into yakho inkonzo yokuyothi mami phela ngakaze kwenze umsebenzi kodwa namhlanje sihlangane la konzo yabantu abadala babaseka siyobakhumbula sonke impela mama ngakaze kwenze umsebenzi kodwa namhlanje I'm here to represent abantu bakithi for the fact ukuthi ngithema ngelexu lendoda ayibona kusho ukuthi naye lapha khona nihlangene I'm here to stand on behalf of amadoda ethu sekuwena ukuthi uyathatha noma uthatha kodwa bayayikhumbula abanye yakwenza kithi izocela bonke somabhizinisi abancane nabakhulu abakhulayo njamanje nabakhulu ukuthi basase le nkonzo leyakonzo nyazi-ke ukuthi ngiyenze njani ngiyangithi umuntu ongasebenzi siyayisimemezela sithi umuntu ongasebenzi kunebhasi ezothatha abantu eMaritzburg sithi kunebhasi ezothatha abantu eThekwini sithi kunebhasi ezothatha abantu eLasa siyayiswaphipha amabhasi konke lokho kusuke kume phakathi esikhwameni salomama mama mbala kume phakathi la but this year ujaya ngicele abantu abangalandelayo bekweliyabano uma ukhipha lethi Bible sifuthi simisane siphayo unesibukela yazi wena mawuphasa ukuthi mina ngisuka eGoli mkhulu ngicela ukukhokhela amatekisi awu4 lalela loyo muntu owenze njalo believe me uyamdlula umuntu ophethe isibuko sikaThumelo umhlula lento and I wish you must wenze njalo all the people that will sponsor their service ngicela ukuthi yakho ngicela ukuthi bakuvumele abantu ngenze lento before uyenza khona so that bazobona ukuthi angiregreta isoni ngokukhipha abantu ngixhasa inkonzo only that day kunabantu besikolo abanamabhazana okumele sibathakazele kunemimoya emibi engatheka othisha esikoleni othisha bayithola besebenza besikele imali zabo kanti baqale imimoya yasathane zibengele ebantwana esikoleni sizobacela nabo bathenge umsebenzi sizocela abantu abaseyunivesithi babathenge umsebenzi ngizozama ngayo yonke isemande ngikhiphe ibhasi ngibeke iMaritzburg eduze kwebhasi iFerris uzogibela ufuna ngizolibeka la iFerris ngizobacela bonke umntana wonke umuntu owegqoka omhlophe lelo la ephethe isundu lakhe noma ungasathola isundu kodwa isihlahla angeke kube isihlahla isihlahla siyi-connection nomuntu uma ufuna ukubona ukuthi isihlahla sibalulekile hlukanisa umuntu nesihlahla ebesutshela umuntu ukuthi isihlahla yimoya uzobona into zakho ziyobhedela. I've been trying to say this message uma ngilelesuku I was in Cape Town selenza ebusuku maselenza manilelesuku lalela le message balulekile ngiboniswe enye into enzima kakhulu kwafika amakhekhe amathathu athi lamakhekhe mntanami sicela ukudlulisela umyalezo wenu siyazi ukuthi ngeke baze bayizwe lento but this is so special and your details South Africa even true but mama ngazalwa wena esho mama ngazalwa lelitheke lapho la kwena mama ngazalwa uke watheke igazi eliningi eSouth Africa leli gazi belitheke ngoba bekufuneka ukuthi sizothola umbuso izwe litholakala
i-ANC i-IFP yini wonke lamaqembu ebelwa nombuso oyi-one ukuthi uma sizuzile bakhetheka igazeti wafa abantu. Kuthe sekwenzeke kanjani izwe ngalithola angikhumbuli kuba nenkonzo eyodwa ehlanganisa u-ANC, ehlanganisa u-IFP, ehlanganisa u-DA, ehlanganisa i-EFF ukuthi asihlanganeni siyohlambulula igazi elachitheka. Sibahlambulule, sivuke phansi sibahlambulule. Leyo nkonzo ngiyibone iholwa amakhosi wonke. Yahlanganisa abantu besintu, ngabona abantu bevunulile begqoke amabheshu, ngabuza ngathi amabutho ngosidawo wathi uNkulunkulu cha, izinyanga nezangoma nezanuse zonke yizona ezazigaya okumele ziyohlambulula. Kodwa ngibona amakhosi emile ehlambulula ngey'nkomo ezimhlophe. Ngiye ngabona unyazi wezulu uphethe induku wende luyiphakamisa laseliyaqala izwe lahleleka. Njengamanje igazi lonke lachitheka basazolandela abantu. Kuzophela yonke into esiyizamayo, yonke into esiyizamayo. Ngibona umbuso uvukela omunye umbuso. Uma lento ingalalelwanga yenziwa, kunendawo eground enkulu okumele uhulumeni wethu ababize bonke nabantu amakhosi wonke izinto zonke bese bezunyazi phezulu athi wena hola izinyanga nezangoma nabaprofethi nabafundisi kuyokhulela izinyanga iy'dekele zishisa impela. Ngibona kuvuka ikhambi lempela libathethele bezokwabo kwesiko, ngoba izwe lase-South Africa yizwe lesiko. Ngeke kwizwe lase-South Africa ulihlukanise lesiko, no matter what. But akenziwanga lokho. Ebese kuthathwa iy'nkomo ezimhlophe zibulawa, mayiqeda kubulawa kuthathwa iy'nyongo zakhona. Wonke amathuna namaqhawe kuyothi amakhosi wonke ehambe ephela amathuna ehlambulula, ehambe ehlambulula. Nizobona izinto ziyomela back to normal. Lelizwe liyoqoqa. Uma kungenzekanga lokho ngiyacela first week of March wonke umuntu angilalele. Lelo langa ungangiboni khona ungizwa khona njengamanje ngiyambona. Lelo langa ngiyangibona kodwa uyozwa izwi lami. Angazi nami into bekwenzakalani, but ungangiboni uzwa izwi lami. Cela emsebenzini uma usebenza nge-weekend, cela kusemanje ukuthi mina yami i-leave ngizoyithatha nge-weekend ka-first week of March. Phathi isuku noma uma lithola isuku ukhe isihlahla esigreen usiphathe kanje. Lizweni bazalwane, phakamanje, phakamanje. Phakamiseni leso sihlabathi. Whatever that you carry. Yes, Lord, yes, Lord, yes, Lord, yes, Lord, yes, Lord, yes, Lord.
Those people are called the 12 disciples. That's why you always come in the process. We talk about the 12. Those people that these are the 12 disciples. Those are the warriors of prayer. Praying warriors. So let's talk. I need to see them.
izitangazo ozohlangabezana nazo Nkosi. Amelane nazo. Baba ngiyathandaza namhlanje. Ukho kwakufunayo Nkosi uzothola ama-disciples akhe. Bonke abantwana bakhe Nkosi uzobalayisha ngemoto Nkosi azosebenza ithole. Baba egameni lomusa egameni laphakade. Benze bashayine Nkosi. Baphamandla Nkosi. Wakunoma. Ngegama likaJesu. Babesabe Nkosi. Babesabe uNkulunkulu. Baba ngiyathandaza namhlanje Nkosi. Baba egameni laphakade Nkosi. Izwi lakho lishunyayelwe yonke indawo. Ngoba nawe unabafundi bakho Nkosi ukushumayela. Ngegama likaJesu Nkosi yaphakade. Baba egameni lomusa. These are the structures of the church. Baba ngiyathandaza namhlanje. Baba egameni laphakade Nkosi. Baba ngiyamkhulekela Nkosi. Kuzo zonke inkinga abhekana nazo. Namhlanje ziyashabalalisa Nkosi. Baba ngiyakhetha wena Nkosi. Yes Lord, yes Lord, yes Lord, yes Lord, yes Lord, yes Lord. Yes Lord. Beumndeni wakhe Nkosi. Beumndeni wakhe belusi. Beumndeni wakhe Nkosi. Inkinga abhekane nazo Nkosi namhlanje ziyafanekiswa. Yes Lord. Uyothi mayishumayela Nkosi bawuzwa bendawo zizizwe. Uyothi mayishumayela Nkosi. Yes Lord. Yes Lord. Father, I pray in the name of Jesus. Baba Nkosi ubisi igama lakho. Baba namandla Nkosi azwi. Yes Lord. Abantwana bakho Nkosi abanakuzwela Nkosi. Bayothi babefuna ukushunyayezwa bakhona bazobashumayeza. Izwi lakho alisami Nkosi liyaqhubeka. Nabantu Nkosi bawobhuti kimi Nkosi. Bawusisi uNkulunkulu phakathi. Bayinkosi yami Nkosi. Ngikhona noma ngikho Nkosi bayohlala bengazi. Baba egameni lomusa. Vula lapho khona khona Nkosi. Egameni lokuphila siyabuleka. Amen. Yes Lord. Yes Lord. Yes Lord. Uma umzali nomntwana ofundayo ngicela uze nomntana esontweni just for once. Ngicela ungasho ukuthi ukushona. Ngicela udonse umntana. Mawukuthi awuhlali naye woza nempahla yakhe. Do me that favor. Kunolaka yeyi. Kunabantu bangiprofeta abakholwayo khona kungakholwa. Kunabantu abanama-testimony wami izinto esengayiprofetha bazazi. Ngicela ungani wengirekhodi ukuthi sengidlulele umntwana. Sebenze ukuthi ngicela next week uze nomntana. Use-university, use-primary school, use-high school. Cela la. Sesiyabona. Memele next week akuthi uzobukhona esontweni. Mphathele ibhayela for emhlophe indwangu nje uyenziwe 1 meter. 1 meter indwangu yakho yokuthandaza. Lamalanga uthi mawuthandaza uthandaza namakhandlela ayedwa kuphela. Uwenze namakhandlela awu-5. Khulume nawo. Bathathu wahlanganisa. Uthi Nkosi, thandaza wakho uthi Nkosi. Iy'dala zakithi mayixabana akungaxabani iy'nto zami. Kodwa akuhlangane iy'nto zami. Ngiyibonile isihlangano. Ngike ngaba umntwana othandazayo. Ngike ngathandaza. Zahlangana. La mathambo asemaphila. Sizohlangana iy'nto zabo. Bese yibani ukuthi sizohlangana. Ningakhohlwa wonke umuntu before uyosapotwa abantu bangaphandle, before izizwe nezizwe ziyongibabaza cela uqale ngibatshaze ubani iningi. Wednesday 11 o'clock ekuseni ngicela uvule i-TV yakho uma uzobe ukhona unayo emsebenzini. SABC 2 kuzobe ngi-live khona i-hour lonke. And before isonto livule
disciples wona uqala kumele aqala ivuku nezwela ngithi ngicela mangiphuma la ama-disciples aqala ngicela uhlangane nawo phansi lapha ngakumoto yami nizombona nje ngihamba ngevele uma indoda kumele belevele vele ngadicide kuyeyithela ngoba kuthiwa uma indoda manavele awethembakali kahle so kumele ngayithela ngizobona ivele enhle nje eyami lapha ningilinde lapha bonke ama-disciples ami ngacela and then kuna laba abawu-3 engizobakhetha ababheke lama-disciples ukuthi umsebenzi banjani bayawenza yini but angeke ngivele ngikhethe nje ngizokhetha uNkulunkulu. I will wait for the right time. Isaiah 59. Wait for the right time to come. When the time is right, uNkulunkulu uzoyifunza. Ngizokhetha about 3. Then after that, ngizokhetha futhi ama-disciples awu-12 azobheka eCape Town, abheke Johannesburg, abheke Durban, ukuze le nkonzo masifanayo ngifuna ibe isimangaliso. Mina namanje ngisasho yazi i-MMI sicishe sifinyelele kushela ngokukhulu bethu, siyasondela kancane. Inkinga, we are not organized, but wait and see. uNkulunkulu labantu abakhethile nizobabona ukuthi banamandla. If you can do me a favor, nibalalele neso and follow the instructions. Abe ngimthanda umuntu olalelayo edenze nizweni. Uma ubone a-project ithi bezokushela athi lalela wena ngiyakubona ukuthi you can be under my disciples. Ungathi ayangifuni ukhona oyedwa ongekho la okumele ujoyine kulawo ma-disciples. Usisi nosisi engineer bani nosisi waseScott bani Slee ya usisi Slee mthetho mfake lapha siphakamisene izandla. Sengiyakhuleka ngicela usondele mbele ubakhulekele sesibaba bakhuleka uphakamisisele sakho. Baba wethu onamandla onke, Yise weNkosi yethu Jesu Kristu waseNazaretha, wena wedwa uNkulunkulu, uyaphila kuze kube phakade. uNkulunkulu wethu engcwele, siphakamisile izandla zethu, sinezidingo. uNkulunkulu wethu onamandla onke, sinamaphupho, sinemibono, wena wedwa ozokwenza kwenzeke. Baba wethu ongcwele, siyabonga namhlanje lethuba lokuza ebukhoneni bakho ukuba sizokwamukeliswa lokho wasifela kona umhlaba ungakasekelwa. Isibusiso sakho Baba ongcwele esicebisayo, esinganezela usizi, masihambe nathi indlela yonke ngegama likaJesu Kristu inkosi yethu. Ibandla lonke lithi amen.